Ngiyanicela nganza kwethu, ngiyanicela ngomoya othobekile. Kodwa ke nginganicelela ukuthi phela for my benefits, for your benefit, uma ungamazi lo bhuti lo, hayi sekuningi usafanele ukuthi ukufunde, kodwa ke igama lakhe uMacPhasia. Okusho ukuthi wena uzomsearch uMacPhasia. Niyazi ukuthi ngikhuluma kakhulu kangakanani ngoMacPhasia. Ngiyanicela nganza kwethu, uma ungakawabheka ama video kaMacPhasia, kakhulukazi la akhuluma khona ngomthetho wendalo, i-presentation yakhe ende kodwa ebalekile ekhuluma nge-natural law, ngiyanicela ukuthi ningene ku-YouTube nombheki. Unayo nane website ebizwa ukuthi What on Earth is Happening, nale gama lakhe la ngezansi. Umuntu usaphila ke ngikuthandayo ngaye njengamanje usaphila, nokuumuntu osesizile mina nabaningi kulesi sikhathi ukuthi sikwazi ukuvuka sibone ukuthi reality isebenza kanjani. Uyazi ukuthi baningi abanye abantu abasinikeza imfundiso o Neville Goddard, abantu abaningi kodwa iningi labo sebafa. Siyabonga ukuthi ne-internet ikhona esashiye izinto nezincwadi ababeyibhalile ezisasinikeza ukuthi sibona kanjani njengoba sikulesi sigaba sokuvuka kwe-mass awakening, si-navigate kanjani impilo zethu. Uyabona kumakho usaphila njengamanje, unezinto ngisho akazenzayo ukuzama ukusiza i-humanity. Kodwa ke okubalekile ukuthi wena ngene emavidiyweni yakhe ngokufuna lolu lwazi lolu olushodayo empilweni yakho, ngoba ayikho into eyenzeka singekho izathu. Nokuthi uyayilalela le video uyayizwa njengamanje, kuyisizathu leso ukuthi yini le ekuwe sadinga ukuthi ifundiseke. Njengoba futhi unokulangazelela, uzoyifunda, uzohamba umsearch uMacPhasia, uzokuthola lokho okufunayo. Lokho kulangazelela, lokho hlezi ukufuna usuku nosuku, uzokuthola mangabe ukufuna. Kodwa ke nemlalelo uMacPhasia unezimfundiso ezinhle, not uyimfundiso unokuveza iqiniso ngendlela esimple, noma ngendlela ezokwenza ukuthi nawe ubone ukuthi yazi ngempela bengidokile ngelendlela ebengicabanga ngayo. Ngicela nje nemsearch uMacPhasia kube umngani wenu. Ama video ke isikhathi esiningi mangabe ngenza ama presentation suke kususelwa kuma presentation amaningi engiwathatha ku MacPhasia njengoba ngihlezi ngisho ke. Yebo amanye ama video angaba made uma mhlambe ungaqondi, ungakwazi ukuqonda isingisi, kancane kancane ngizomane ngiwenza lawe ngibona ukuthi abalekile nami ngokuholwa umoya lo phela kimi ngaphakathi. Kodwa ngiyanicela ukuthi uMacPhasia nimlandele, nifune lokhu akaphathiswe khona, ngoba naye njengoba la uphathisiwe futhi usesesigabeni sokucasuka. Engibona ukuthi nami kungekudala sizongifika lezo sikhathi, ngoba iyadina bo into yokukhuluma into eyodwa usuku nosuku, utshela abantu ukuthi vukani, lawulani ingqondo zenu, vukani, yekani ukuba yiqela, khwithana ama-cult wenu, kodwa abantu abalaleli. Kodwa ke sisekuleyo ndawo uyazini uma